sekunjalo bahuphe lapho imoto ey'fanayo manje angiyiwinanga ngiyithengile nazi inkinga ya kunjalo ngiyapela lapho. Hlana sezathu kubengelele bengamukele bukele emakhaya kwesemanzonzo lapho kulethela khona indaba zamaskande yemba phambili nefence isikhathi. Mbukele emakhaya ke uma isikhathi simkanje ave ngihlala ukuze indaba zamaskande ngodetse indaba zokuthi unxaphanxapha ukudla kwezinja usigwebo setambo usedotse waphinde wathenga imoto etsha iFortune. Abantu abaningi ke sebembongelile emva kokuthi kusabala izithombe zakhe namavidiyo enkundla zokuxhumana usike iFortune etsha. Abantu abaningi ngempela bambongela unxaphanxapha ukudla kwezinja. Uzokhumuleka ngempela ukuthi usigwebo setamba futhi usanda kubiza umcimbi kamaskande kade ungakubo lapha. Abantu abaningi ngempela bakuthokozelile uma bebona ngempela usigwebo setambo ephumelele. Nathi ngempela ke simshayile izandla sembongela usigwebo setambo uma ngempela eselandile imoto etsha kanje iFortune. Ake hlanganisa athi ke sizombono wakho phinde futhi udlulise nezilokothe ezihle kuyena usigwebo setambo njengoba ethenge imoto iFortune. Bukele emakhaya izona indaba engithenga bambela zona isikhathi samanje naka ka ama video akhe usigwebo setambo egibele phinde futhi ethola nokhiye bemoto yakhe etsha. Ake sihlangane futhi ngokuzayo siyabonga. Imoto enxaphanxapha lokudla kwezinja bafema eleni ivukane liyakhuphuka leli ivukane likhuphuka ngeFortune manje ubona imoto emhlophe nje iFortune noma abe yini ngobe kuyimi ngiyathi uhlangana naye Captain ngobe kuyimi noma abe manje ukubela bemsona ngizofika inyanga yababhema unyaka wami lo akukho okuningi ngizokusho kodwa nje khona hayi sekunjalo bahuphe lapho imoto ey'fanayo manje angiyiwinanga ngiyithengile nazi inkinga ya kunjalo ngiyapela lapho.